lo mfana walishaya ekhanda wenza lo mfana udlala ngendunu wenza lo mfana walishaya ekhanda wenza lo Yazi Dlamini kade ngicabanga la kusukela ngiyingane kwakukhona abantu abadala kunami namanje basakhona. Yona lado uyicabanga le? Kinda. Okay, so njengoba bekhona bebadala kunami, mabekhula nami ngiyakhula and angisoze ngabafica, which means angisoze ngabe umuntu omdala mina. Maye wanoya ukucabanga amadoda kwesinye isikhathi. Nihlala nje ningacabanga. Well, most of the times mina ngicabanga ngiba autopilot. Wemayo, yini lo iphethe? Bengave ngithe uthenga idrink Coca-Cola. Oh, hey, ibingekho. So maye wachatha ukuthenga lento. So maye uma uya store uyothenga uBMW ufika uBMW ungekho wenza njani? Ungena ka out uthenge out. Hawu, ngamane ngife. And hey, ngeke usangifica la ngendlini mina. udlala ngendunu wenza lo mfana walishaya ekhanda wenza lo mfana udlala ngendunu wenza lo mfana walishaya ekhanda wenza lo Akhabana njaman. No, nxa Dlamini bengakubona. La unyelani khona mabhetshisi? Ha? La unyelani mabhetshisi? Bekethi ngedwa Dlamini. So mawedwa fanele ubhude emanyaleni, ha? Mabhetshisi ubona into zenu zingalungi njengathi into zenu zilele. Ngoba nihlala nibhude emanyaleni man. Unyelani mabhetshisi? Bengithe sorry Dlamini. Yabona wena. Abantu balo bethi uthithiza ngobudliso uzodwa. Kanti cha. Ubhude emanyaleni. Ubhude eshipini mabhetshisi. Hayibo. Abantu bathi uzodwa ungidlisile. Kodwa baba nababa busosholani kanti? Bese ngisholane. Wena makhuza wongijelani lento? Ha? Makhuza kangangikhuza ngithi musa ukungihlebela indaba zabantu. Hayi baba ngeke musublema mina for lento. Uwena unganasifuba. Anginasifuba. Imina nginasifuba makhuza. Makhuza la ungihlebelelani khona indaba zabantu. Kungaka makhuza ngikuncenga ngithi musa ukungihlebela indaba zabantu kangaka makhuza. Nongibalele kangaka. Ihe, we baba, ungwenya phela. Mana ngeindaba zabantu. Please. Kwenzakaleni mama Ngongwe? Ungwenya akanawo amazinyo ama-force lawa afakile. Thiwa uthe Salome aphula asale aplane amazinyo. Makhoza sasi-wrong ngokuhleba ngamazinyo kaNgwenya. Kakhulu. Kodwa baba wena weza kumina ngoba nakho ufuna ukwazi. Makhuza ungezwe kwani ngoba ngangikubona ukuthi used. Ngangikubona ukuthi yakushisa le ndaba. And futhi makhuzwayo ukulandelayo uma unendaba yabantu ofuna ukuyihleba ozwa ukuthi yakushisa xoxa nabangani bakho sisi. Baba wena nje umngani wami. Angena umngane wabafazi mina. Sisekude awuzisekude uphele insizwa izinto impilo eziqonda ngqo izinto ehlafuna umdolofiya zikhwipha Ubani owamuzwa nje ethi ngihliseni? Mabhetshisi awukangibingeleli. Awungibuze wampilo ukuthi ihamba kanjani. Uqhamuka usuzongibhozomela nje ngembuzo. Maxwell, ngiyakubona nje ukuthi uyaphila. Kanti sobingana naze kube nini madoda? Yazi washo into engakazi nginake. Sibonana njalo.
but still siyabingelelana. Why? Angazi, ngiphendule. Obani abathi ngihlisiwe? Angazi, but ngakuphalazisa ngibona ukuthi uhlisiwe yini. Okay. Ngizobuza odwa ukuthi sifane nini. Hawu ngafudlisiwe mabhentshisi. Mayo. Ulula lo mbuzo engibuza wona. Mawucabanga uma benches lento uyithathe njengehlaya noma uyithathe njengento serious. So usho kanjani? Uthe ingakho abantu becanga usudlisiwe. Oh, uthe ingakho abantu becanga usudlisiwe. Mayo uke phumehlo phakathi kwale statement oqeda ukuzisho. Okokuqala Dlamini ngifake ubalekile Dlamini. Okay, buka. Imaphi phakathi kwalama statements o2 angangenza ukuthi ungishaye? 1. Dlamini. Uyajima kodwa lutho ukuncipha. Dlamini. Uyajima kodwa lutho ukuncipha. Omabili woza la. Okay. Ngathi ngenza isibonelo ngento errong obududla bakho. Athi ngizocabanga enye. We mabenches. Hayi, ya, akayithathanga nje ngejoke. Yazi baba noma kunjalo mina ngicabanga ukuthi into ezoya phambili le. Mlindo mapentshisi uzowehla umoya. Uhambe uyoxolisa umtshela ukuthi ubudlala. Bani makho uzobe ngingadlali. Ushilo nje vele wena kumina ukuthi abantu bathi yazikinqa nawe. Zikinqa we. Hayi. Lawo amazwi ka Pastor Job. Sanibonani mapentshisi. So Dlamini ndimlothe ndiyathakatha. Angazi mina ngithi uyathakatha zodwa. Mapesika, utheni uDlamini? Mabhentshisi, uzothi ukudlisele. How? Hayi. Cha. And futhi mapentshisi mawukuthi ubulingisela mina angikhulumi kanjalo. 2 angishongo mina ukuthi uzodwa ukudlisile ngithe abantu bathi uzodwa ukudlisile. Okay, ngobani ke aba bathendi yathakatha? Kodwa siyavumelana ngithi ukuthi akumina othe wena umhlisile wena uyathakatha. Akumina ngithi siyavumelana lapho. Mapeseka. Mbethe. Hayi kahle zodwa. Mapeseka ndithe mbethe. Uzovuma enye indoda ithuka inkosikazi yakho ithi ndiyathakatha. Awumanini bantu benkosi inkosi yami. Asingenzi udlame. Thekwena. Wesisi. Awuzungithuka ke mina kwami uyezwa. Uzokwenza Hey zodwa. Mapeseka, uzovuma enye indoda inikhombe ngomnwe. Dlamini ngisacela wehlisa umuntu webhodi. Bafowethu, asilungiseni kahle lento. Nami lonto bengisho. Thekwena. Webaba, usho mina noma usho mapentshisi? Mapeseka. Asihambe. Wena makhuzwayo ayiphelanga eyami nawe apha. Mapentshisi asambe. Okay. Ayimhlola yethu bo.
Uzwile uZodwa ethi umkamapentshisi. Ngabe balobolane nini? For sure uZodwa lobola umapentshisi. Makhuzwayo. Sikulento sikuyona njengamanje ngenxa yakho nokuthanda ukuhleba. Kanti Makhuzwayo udeli nando nendaba zabantu. Ngiyadela baba. Hey, uDlamini. Ngiphathela into zesimanje manje into ezimnandi abo EasyBet. Uyabona ka EasyBet yonke iFriday ifana nemhla ka25 ngoba EasyBet ukunikeza up to 150% kwi-first deposit match. And nakho kunye sebenzisa ipromo code MDM50 khona bekuzokupha i50 rand yamahala akudingakali deposit. Naso esinye isimanga. Uyazi ukuthi uEasyBet umudliwe bakubuyisela i15% yemali obubheje ngayo. Ngakho ke click ilink kwi-description uyidamzele. Hey, uqinisile ukuthi ka EasyBet wonke uFriday ufana ne25. Akutshela uyabona uma usebenzisa uEasyBet angeke amajita amethi akuhlanganisa imali kudliwa inyama ulokwatshela ngamazebra. Ungasitshele ngamazebra. Usitshela ngamazebra. Ungakhohlwa lento yogembula kuyona izingane ezineminyaka engaphansi kwa18. Mapentshisi bambala. Hawu, hey, ngiyabonga. Hayibo, linale semesha. Linenyama, dlana uyeke imibuzo eminingi. Linenyama yani Mahewu? Mahewu. Kwangathi isemesha lephoku nje leli. Mahewu, anginiyaja isemesha lengulube ekubeni mina nosulwa sisabathe. Ungalifuni libuyise mfowethu. No, why ukunika isemesha lephoku? Noma na ucabanga ukuthi ngilisiwe. No. Baske, ungadlisiwe, dlana lana ngigcwale. Ye wena, angidlisiwe. Yazi ukuthini? Uvela ukushaya wena. Ungangifela ulana. Wenja Mahewu. Uyayibona indoda edlala umfazi. Uyibona igokile, uyibona imile, uyibona ithule, uyibona ihleka ukuthi ikhathele ngapha. Baba kozalana. Akusekho lutho. Uyayibona Mapentshisi. Kade emile la. Awu kahle mama. Wazi ngani ukuthi kade emile? Ngoba phela uvuka ebuthongweni manje. Hawu baba, indlela emngayo. Ngambona nje ukuthi imlenze ikhathele. Iyakuyena baba. Uyokhuluma naye. Mapentshisi. Ngiyaxolisa mfowethu. Ngengakusho. Kwangafanele ngisho kanjalo. Oh. So, awuyisole ngokushilo. But uyisola ngendlela usho ngayo. Impela. Vela abantu bayasho mapentshisi ukuthi wena uZodwa ukudlisile. Mina bengisazokutshela. Kodwa bengafanele ngitshele kanje. Manje ngasuke ngadidiswa ilento yakho ukuthi ngithi ngiyakuyobela bese uyangisusela. Umsuzo oonelendo. Hayi ubaba Nkosama akazwani ngempela ke nje nomsuzo. Nami akafuni ngisuze ngisho ngise-toilet. Hey Makhuzwayo mana uhambe endlini. Umuntu uthi uyambiza imibuzo endabeni nje futhi ukhipha wena kanjalo. Ngala Dlamini. Mawucabanga impela uZodwa ngabe ungidlisile. Uthini manje mapentshisi? No, ukuthi kade ngicabanga lento. Uyazi ngithobela zonke izinto ekaZodwa, yonke into. No. Uthobela umthetho kaZodwa mapentshisi ngoba uyahlupheka. And uZodwa unemali. So uZodwa uyakucontrola. Angicabanga ukuthi
udlisiwe mina ngicanga ukuthi nje uyahlupheka. So ngenze njani ngemiyeke? Mese uyahlupheka. No, ungamiyeki mabhentshisi. Wento efanele uyenze ukuthi uzama ukusebenza kanzima, ube nezinto zakho, ube nemali yakho. Uze uzodwa maybe kumbono, nawe ukwazi ukubeka wakho umbono, nikwazi ukuthi nibonisane. Ngoba izwi lento engenamali alizwakali mabhentshisi. Yini wenze njalo washwaqa manje? Uzodwa Dlamini uthi angikutshene ukuthi kumele umhlawule ngesikabho uma ukuthi awukwenzi lokho uzokubophisa. How? Hayi mana. Uma ukuthi akadlisiwe, waye ngabe ukudla iphokhe. Yeah. But ke mhlawumbe simiyeke cause idlisa limgulisa indawo. No, Maheo, angikwazi ukuthula ngibukela ubumnyama benzeka. Vumani bo. Siyavu hayi Maxwell. Wasuvumisa mina manje ngathi mina unenkinga. Yena nesichaxa. Wena uthapi into umapentshisi udlisiwe. Angikaze ngithi mina mabhentshisi udlisiwe. Ungibuzile ngamtshela ukuthi angazi kodwa mina ngamnikeza umuthi. Umthi wokunuka mthakathi indini. Phuma endaba enza kwami yeva. Yabona ngoba usungibiza ngomthakathi, angivele ngihambe. Wezodwa. Ngizokushaya ezulu mina. Ngishaya nibone. Hayi, amtshela usisi ngomlibaza. Hayi uyakuzwa. Zodwa. Ngiyacela siswami. Ngicela ususunya ebhayini lami ngizova. Mana wezodwa. Uma bentshisi uthe akayidli iphokhe ngoba niyasabaza. Bathona umXhosa usonta kanjani ekuphakameni? Sina ikuchaze. So masikhokhe lesi sikapho baba uzokubopha ngempela. Ungenzeka mama. Ungenzeka. Intubule baba. Umzimba wakhe sowuqopha sikwenza ama pieces bese siwupha nazi ingulube zikaNgcobo baba. Sizomudla fast. Hayi bomakuzwayo. Baba ugwetshele ngaphandle. Ase bakuthola unecala baba bazokuvalela unomphelo. And mina ngeke ngize ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Angeke lento izefike lapha makhuzwayo. Hlisa umoya. And nalo Zodwa wakhona. Nangu Zodwa wakhona. Baba, ngihamba ngiyosilanda isibhamu sakho. Ngani makhuzwayo manje? Ngicela inkosikazi yakhe ishiye sobabini. Sale sobabini lapha kwakho nje ukunithuka kwakho. Mama, bengisacela uhambe noma i-hour. Asamsendlini. Hayibo. uDlamini wangena nentombi kaMapentshisi baqede bavala umnyango. Kwenzakalani? Wait. Uzodwa ula ko40 kanje. Kuyashiwo ukuthi intombi umuntu mase ko40. Ay, intombi endala. Hey, kwenzakalani? Damn it.
Ngishayelela nje uZodwa, angisazwanga ngisho impendulo. Impendulo yani? Ukuthi usonta kanjani ekuphakameni ekubeni uwumXhosa. Man, uphendule wathini vele? Hayi impendulo kube impala. Oh. Hawu, Makhuzwayo, uyapi ngala? Angikaze ngibone uhamba ngala. Namangazi. Ngiloke ngirakunda nje la ngobuyela ekhaya mengabe uZodwa seqedile ukukhuluma noDlamini. Hey. uMakhuzwayo ushiya uDlamini noZodwa. Usekhohliwe wena ukuthi uZodwa umfuna kanjani Dlamini? Uyazi uDlamini ukuthi wenzani. Asami sothenga udrink. Hayike. Kulungile ke. Ngokufika kwakho nje manje. Andazi kutheni lento uyidonsisa ngoba lento ngeke siyilungisa apha endlini. Fast. Yangithi lana inkinga uMakhuzwayo ngabuya nomnini. Ku right kwakho ngoba sizoba ne freedom. Okay, kulungile ke. Hayibo intoni leya? Khawuleze ba? Ungalali naye Dlamini. Nginayo iproof yokuthi ubefuna ukukublackmail kanye nokwenza isexual exploitation. Uyabona nje wena ungambopha nje kalula. Ngaphandle ke Dlamini mawukuthi uyamfuna. Imsungibhedela wena man. Man, busipopola ngathi sikhuluma lapha. Ya, ngithathe nevideo, buka nayi video. Lento oyithethe ngami imbi. But ke xa ungena imali yegusha ungaza mbhadala ngezinye indlela. Ziphe ezinye indlela zodwa. Masambe sebedini. Hayi Zodwa manje nginomfazi mina Zodwa. Ndiyazi bonomfazi antsho ngiba mdivorce. Ndinike lento endiyifuna uDlamini. Kangaka Zodwa. Sobona phambili Masambe. Man. Mana ngokuphefumula. Uhambe sinda lo Dlamini ndini. Uhambe sinda ngobani? Hayi mapesika, uyandothusa. Awukwazi uqhamuka sohamba sawuthetha. Ngiyaxolisa. Uthi uhambe sinda ngani uDlamini? Hayi ndidecide bangenza qhubeka nekyala. Anyway uyichomi yakho so andifuni nixabane. Oh. Hey, ngiyabonga baby. Hey. Baby. Mapesika ndathi musu kundibiza ngobaby emini phakathi kwabantu. Hayi, ngiyaxolisa ke Masethe. Usawuphekile kona wenza wathi impela. Uyayibona indoda edlala umfazi. Uyibona igqokile, uyibona imile, uyibona ithule, uyibona ihleka ukuthi ikhathele ngaphakathi. Akusekho lutho. Uyayibona indoda hawe edlala umfazi. Hayi babeqinisile abadala mabethi iva likhishwa ngelinye ifa. Hawu. Kanjani Dlamini? Inkinga ebiqala ukuthi kunomuntu othanda indaba. Iqedwa womunye naye obethu uthanda indaba. Hawu. Ngabe ubani lo omunye owesibili othanda indaba? Hayibo Dlamini, ngabe usho mina yini ukuthi ngithanda indaba? Dlamini, imina othanda indaba? Dlamini. Hayibo, yes. Umuntu umsize, ajike azokhulumela into ongayizwa.